Sanibonani babukeli emakhaya, sibuyile futhi namhlanje ku-Beef and Stew as besakhulumile noSelina noSibongile. Namhlanje ke sikhulumile one by one nabo, mara namhlanje sizobathatha ke sibahlanganise ndawonye bese sikhulume nabo sisolve problem yabo. Asibangene. Last time on Beef and Stew show, we spoke to both Sibongile and Selina and sabeva amasayid wabo westory bobabili. Nginibingelele babukeli emakhaya sila futhi namhlanje next day kwi Beef and Stew show as besinithembisile ukuthi sizohlanganisa uSelina noSibongile. Namhlanje ke bazokhuluma face to face njengoba ke besakhulumile lapha one by one nabo. Manje ke bazokhuluma face to face sizwe ukuthi bathini. Sisiwami Sibongile nangu ke umkhazini yakho uSelina lana ezibinikhulumile one by one. So bengicela nikhulumisane njengamanje. Sizoyiceda yonke lento namhlanje. Okay, sawona Selina. Ngize ngenkinga la. Nginenkinga ukuthi wena uhamba ukhuluma ngami uthi mina nginyama yamadoda. Engazi ukuthi wayisho kanjalo. Ngathanda ukwazi ukuthi wayi uyithatha phi indaba engaka ungabanisa nabomakhelwane. Wayisho kanjalo. Angithi nawe bohamba ukhuluma ngami ebantwini. Uthi mina ngithanda amadoda nami. Uhamba ungithathela izimbongolo la uzithatha khona uzosifaka endlini. Wawuthatha izimbongolo angithi vele uyinyama amadoda. Baningi abantu ojolana nawo kunini wena olala namadoda. Akakho umuntu ongalalanga naye la Joburg. Wo Selina. Imbongolo ikhe yangena endlini. Imbongolo ingaka. Ngisho lezi zinto lezi ezincane ezilumayo wena uzithatha emandondeni wakho oziletha la ka. Akusiyimbongolo imbungulu. Ushiya imbungulu. Whatever. And ungqamasana nomakhelwane bathi ngithatha amadoda wabo. Umfazi wabona indoda yakhe ichisa isiyimi. Ungqamisana nomakhelwane. Wena uthi wena olalanga namadoda. Alalanga namadoda. Okay, ezothina lezi sakho business keeper. Manje mina kusamelanga ngiphatha ngama miscarriage. Asa sengikhiphisisa mina manje mangiphatha ngama miscarriage. Wena njalo uphatha ngama miscarriage. What if mina ngiulo muntu lo ongathola abantwana? Ayikho leyo upheka kanjani? Angiyazi nami kodwa wena ithatha indaba ukuthi mina nihambe ngikhiphisisa. Kuwe ngiyabona igabi mina. Ngiyabona upheka. Ngathi izisa awunayo nomntwana oyi-1. Yiyo lento ukuthi mina ngingazwani naye. Yiyo lento ukuthi mina ngingazwani naye. Mina ngangiphaphela umuntu. Ngishilo lento yakhe angeke ilunge Sibongile. Guys. Ngizonisiza nina la ngithi. Uyadelela lo. Angibizanga ukuthi ushayela ngapi? Sithe soxazulule Sibongile. Nginyama amadoda mina. Sibongile uwongibizile la. Manje masebenza lezi zinto uthi ngisize kanjani? Futhi lo sisiyadelela. Ngisiza kanjani? Uyadelela lo. Ngizosiza nina la. Uyadelela lo nebudget umshayela ngapi? Uyangishayela. Nisaphi? Ngiyabona ukuthi thini? Uthi mina ngimile kabi nginebudget. Nginebudget mina. Unebudget yini? Sibongile. Uyangishayela. Uthi lento ngisebenza. Mayingasebenza isebenza wena ungishayela ngapi? Sibongile. Hlisa umoya. Uzombanga. Yenza ngathi mina nawo amazandla ngokushaya mina. Ushaya bani? Ngokushaya. Isazokubonisa. Owazi? Sizoceda kanjani ke le ndaba? Because manje ngizosiza nina la ngapha nibhizi niyalo. Ayisasizi kanga yonke lento. Uyadelela lo. Sizokhulumisana la. Manje soyalo kwawena ongibizile. Ngikhulumile nani kahle ngathi sokukhuluma kahle. Angisho uthe nawe uyakushaya nani. Manje seniyashayana nithu nawe uziva amandla futhi. Hayi. Mina ngisazi guys ukuthi ngenze kanjani. Okay hamba. Hamba vele hamba. Selina Usho lenduna. Hayi siswami. Angisazi ke ngizamile mina. Ngiyabonga. Nawu ke nilwa nani. I don't know. Ngiyabonga. Ngobela phambili. Ayena usazombamba. Wena ungakhuleka nje. Usazombamba futhi ngizama ukusiza la. Lo sisilo uyadelela futhi. Uyadelela. Mara ka wena Sibongile awukhuzeki. Awukhuzeki mara wongibizile la ngithi. Uyangibasa.
Uyangibasa. Hayi angisazi impela nami. Manje yini ke inqubela phambili la? Shuthi mina naye sohlala kanje. Ku right. Angisazi. Babukeli ayisizamile. Sithi sosiza hayi kwafire kunakala nje. Siyabona ukuthi akulunganga niksi. Kusho ukuthi ke maybe singabuya nangelinye ilanga futhi sizosiza asazi njengoba kwamanje because noSelina naye uphumile uhambile sesele noSisi la A1 naye. And hayi angisazi swami maybe sozama futhi unisiza but manje angazi nami. Nami ngibonga ukuthi nizamile ukuthi nisincede. Mara uyabona kulungi. Maye angazi ke. Nami bengingathanda sisi maybe next time asinceda futhi ningabehave kanjena man. Behave njengabantu abadala guys. Siyabonga ukuthi sizamile but ke akwenzakanga lutho but yeah kubonakala phambili masibuya futhi guys. Siyabonga. Okay, ayi. Bitch, I'm dripping sauce. Nigga, I'm on my way. Hey, they do your work. Nigga, I'm second me. Bitch, I'm dripping sauce. Nigga, I'm on my way. Hey, they do your work. Nigga, I'm second lady.